Siphinde sinibingelele babukeli beKamav TV with Prince Bheka kaZulu. Lana ngumuntu ovamise ukuchaza izinto ngokujula kwazo. Sometimes ngiyichaze light, sometimes on a medium stage. Nami ngithi ake ngibuze, nami ngiyadinga enye information phela ngisiyazi angazi konke. Ngicela ukubuza la abantu bengizwisise kahle, angilwi nokuthi umuntu owumama noma omakoti ebe umfundisi. Kodwa ngifuna ukwazi ukuthi la madoda lana asontayo, ngoba mina angisonti, ngiyakholwa nakhona hayi that much. La madoda mangabe eney'nkinga nomakoti babo noma nabathandiweyo wabo noma nabahlekisana nabo, like noma ifamily nje, ngoba phela uma uney'nkinga kuyafika la esigabeni athi khona umuntu noma uma weyingane ethi nayi okungcono asiye kumfundisi. Manje la madoda enza njani uma kunesimo esikanjalo, uma kuthiwa kungcono akuyotshelwe umfundisi noma umama masetshela umama mfundisi? Iyasuka indoda ihambe ney'nkinga zayo iyoxazululela omunye umuntu wesifazane ekubeni nayo indoda la ekhaya. Ngicela abantu bengibeke ukuthi kwenziwa kanjani esimeni nje esikanjalo, ukuthi ngampela wena uthi uyindoda la ekhaya uhambe uyoxazulula. Umakoti etshele loyana ukuthi kuney'nkinga zasekamerweni, etshele omunye wesifazane uhambe wena uyindoda. Angazi kwenzeka kanjani esimeni esikanjalo, like njengokuthi nje wena la ekhaya ubaba, uyahlonishwa, uyaziwa ukuthi ubaba wala ekhaya, ushaya imithetho yala ekhaya ukuthi akuphilwe kanjani. Kodwa wena uhamba uye esontweni, uye kumfundisi owumama noma owumakoti, uyolalela imithetho yakhona, ubuye uzoyi-aplya la ekhaya. Indoda kanjani le, kwenziwa kanjani kahle kahle? Ngifuna ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani esimeni esikanjalo, ukuthi wena utshele iy'ngane zakho nomakoti wakho ukuthi noma ifamily yakho ukuthi hhayi, umthetho engifuna kuphilwe ngawo la ekhaya noma engifuna ukuthi sibonisane siphile ngawo ukanjeni, kodwa wena uhambe uphinde uyolalela omunye umthetho womunye umuntu onjengowesifazane njengowakho, beside ukuthi kuthiwa une-calling noma unogcobo. Ucansi lo makoti lo oshade naye noma I mean lo nkosikazi oshade naye uzokuhlonipha wena, umhomfela inkani. Indoda inesikhathi sokuhomfa inkani, ngoba wena ukumhomfele inkani uthi ngeke kwenzeke lokho, kodwa uhambe uye uyosubmitha komunye wesifazane onjengaye, ubuye uzufakaza ukuthi ngisho umfundisi, ngoba phela kube kusashiwo ukuthi umama ngisho umfundisi engakufakaza lokho. Uma ngabe kwenziwa lento yokuthandazelana mhlambe esontweni, kumiswa kanjani? Ngicela abanolwazi bengichazele bakithi. Hhayi kabi njengokuthi nje sengiyagoba umama uzongithinta ekhanda njengomfundisi wami, uma ngabe esinika ugcobo mhlambe ngesikhathi sikagudi sedlula phambi kwakhe, ngeke ngibone bedlula phambi kwakho mase goba umuntu emthide umfundi. Shuthi nami ngiyindoda ngihambe ngiyogobela omunye umama wesifazane, kodwa ngala ekhaya ngiyindlobane, kuyaziwa ukuthi alfa. Cela abanolwazi bengichazele ukuthi kwenziwa kanjani esimeni salokho. Bengiyibuzela nje generally, angicwasi futhi angilwi namuntu, ukuthi angiyi-understand le nto ukuthi yenza kanjani ukuthi iy'ndaba zami y'hambe zisiwe kwenye intombazane. Ngihlulwa ukuxazulula iy'nkinga mina ngiyindoda, ngihambe ngiyonikeza owesifazane ngoba umfundisi. Abanolwazi nje ikakhulukazi ngesonto ne-general information ngiyayidinga, ngiyacela ningisiza bakuthi bekuyilokho nje kuphela, akukho okunye. Siyabonga. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Amavidiyo amade ayatholakala ku-YouTube channel called Kamav TV with Prince Bheka kaZulu. Thank you.